Lalelani ma-South Africans, ipolitiki akusiyona eyethu. Ipolitiki akusiyona isystem yethu njengama-Africans. Kodwa njengamanje isystem okuyiyona ekhona esisebenzisayo yiyo le yepolitiki la eSouth Africa. That is why sikuyi-democratic country right now. So ngizothi-ke mina kuwe, yabona into engiyishoyo, angiqali ukuyisho. Hlukana umuntu waseNingizimu Afrika nokuba umlandeli wepolitiki. Hlukana nokuba umlandeli wepolitiki. Landela ama-ideas, hayi osopolitiki nama-personalities abo. Landela ama-ideas. Umuntu waseNingizimu Afrika angiqali ukuyisho lento le. Yeka ukuba umlandeli weqembu lepolitiki ngathi ulandela ibhola. Asidlali la. Akuwona umdlalo ipolitiki. Hleze beshe bethe ipolitiki is a dirty game. No, loya game umsusi. Umsusi loya game, ipolitiki akusiyona igame. Akuwona umdlalo ipolitiki. Ipolitiki la sikhuluma ngeimpilo zethu la, sikhuluma ngento eserious, sikhuluma ngeimpilo zethu. Sikhuluma ngefuture yethu. Sikhuluma ngefuture yezingane zethu lezi esizozala. Sikhuluma ngefuture yecountry. Ipolitiki ungalala namhlanje izwe li right. Uvuke kusasa liqumbeke phansi lise dustini ngenxa yepolitiki. So ipolitiki akusiwona umdlalo. Umuntu waseNingizimu Afrika yekela ukulandela iqembu lepolitiki ngathi ulandela ibhola. Phuma lapho. Uyabona nje mawune membership akuyinuka amakhwapha. Mawune membership yeqembu lepolitiki akuyinuka amakhwapha. Awukwazi kuba umlandeli weqembu lepolitiki because like ngiveze something ngokuba ne-membership. Mawune membership yeqembu lepolitiki, it shows ukuthi whoever ozongena lapha yana ahlale phezulu lapha esihlalweni noma ngaze kuthiwe unjani wena uphikisana kangakanani naye uzoqhubeka ube ingxenye yalelo qembu. Yini? It's because wena you support iqembu, awukwazi ukulahla iqembu lakho une membership. Awukwazi ukuthi loya muntu la ngoba uyabona ukuthi no le leader le, this is not supposed to be a leader ekumele ngabe simnikeza amavoti. Awukwazi ukumiyeka. Awukwazi ukuyeka. Yini? Usupport iqembu. Usewenzele iqembu. Awusenzeli manje icountry. Kahle kahle wena sewugembule ngecountry ngale nto leyo. Ugembule ngecountry ngoba the minute uhamba uyovotela umholi kwayiwena ungamboni kahle, kwayiwena ungamthembi. Loya muntu lamehlala lapha phezulu uthi akwenzekeni ngecountry. It shows ukuthi awunendaba. The minute uhamba uyomvotela, it shows ukuthi awunendaba necountry. Into nendaba na ukuthi ngoba kuwini iqembu lakho. Ma South African ake siphume kule ngqondo le. Kumele ngabe sonke si-neutral. Kumele ngabe sonke si-neutral. Yabona mina ngi-neutral mina. Mina ngi-neutral. Mina amaqembu esengwavotelile nje all along maningi kabi. Esengwavotile mangibona into sekumsangano ke manje la. Angihambisani ke nalo. Ngiyambona umduma lo. Ngiyashintsha ngibheka omunye. Kumele ngabe sonke si-neutral. Let me show you ukuthi how to be neutral kule nto yepolitiki. Ma u-neutral kule nto yepolitiki, you are able to look at kiwona wonke amaqembu. You understand? Njoba kuzovota, uhlale phansi ubheka ama-manifesto wabo. Bonke. Mangithi bonke, I'm not talking about this nonsense yamaqembu awu-1000. I'm not talking about that shit. Udoti lento amaqembu awu-1000. You understand? Kumele ngabe uphika emaqenjini amathathu. Kumele ngabe siphika emaqenjini at least abe mathathu, senze show ukuthi at least mangabe i-competition izoba ayibe la kulamaqembu lawa awu-3 kuphela. Mangithi amaqembu awu-3, I'm also not talking about leli qembu kade lokhu lisiphethe all along lehlulekile. Lisiphathile lahluleka sekuyinto ukuthi iphume. I'm not talking about that one. And I'm not talking about iqembu elivuna abantu bangaphandle over iSouth Africa because it shows ukuthi ngeke senzelwe lutho thina kuzokwenzelwa abantu bukhamba. You understand? Kuzoba yibona abazobenefita kule country. Kusho ukuthi umuntu wala eNingizimu Afrika angeke benefite lutho. I'm not talking about those ones. And I'm not talking about iqembu elisupport ukuthi kube nama illegal immigrants la just because lona li-advocatela ini i-business. Li-advocatela ama-capitalist. Then kumele kube nabantu aba-illegal la ukuze ama-business ezokwazi ukuthola ini ama-cheap labor. I'm not talking about that one. That one is out. I'm talking about abantu ababeka ama-South Africans phambili. Kumele ngabe at least sikhuluma ukuthi i-competition isemaqenjini amathathu. You understand? Senze sure ukuthi lawo maqembu amathathu sihlala phansi siya-analyze sibheka ama-manifesto wabo. Uma sesubhekile ama-manifesto wabo bese uqala phansi ke manje ubheka ini umholi lo lapha phezulu.
ubuyele emuva ubheke ihistory yakho uvelaphi, we understand. Yini akake wayenza, wadlala yiphi indima emphakathini akasuka kuona, yabona, wadlala yiphi indima okukhombisa ukuthi yena umholi, usuka kude nalento uba umholi, you understand. Mase ukubhekile konke lokho usuyambheka ke manje ukuthi okay, ukusuka manje lo muntu lo angasibekaphi ngendlela akeza ngakhona, yini akaseyenzile la kuleli qembu, leli qembu leli yini eseliyenzile ebantwini, because I don't think mina ukucampaigna kufanele ukuthi kube mayelana ukugcwalisa istadium, because kusetshenziswa ama-million ukugcwalisa istadium lapha yana, ucampaigna kugcwalisana ne-stadium. Leyo mali le kufuze ngabe yenza something emphakathini. That's the best way of campaigning, ukuthatha leya mali leya esetshenziswa budedengu kuyodlalwa lapha, kuyogidagida, kuqanjwa amanga, kukhulunywa ngipongoloza, kumenyezwa lapha, kuqashwa abaculi, kuqashwa iteji edurayo, kuqashwa istadium. Leyo mali le ingenza something ebantwini abahluphekayo, ingenza something ebantwini abahluphekayo, ingabangula umphakathi from i-problem ubhekene nayo. Leyo mali leyo isuka iningi kabi, you understand. Therefore ucampaigna kangcono is to do something, noma ngabe kuncane kangakanani, do something, then we know ukuthi wena you've done 1 2 3. Then if we are giving you power, then you're going to be able to give us the best. Why? Because you've gave us the little with the little that you have, you understand. That's the way of campaign. Sibheka lokho masibuka umuntu bese ke masuqedile ukuanalyze lapho ukuthi okay, lo muntu wenze lokho, usuka la wenze lokho, lo mholi lo uyisima kanjani, yabona. So analyzile yonke lonto bese ubheka ke manje ukuthi alright, ake sibuke ke manje ukuthi mangathiwa nanga uyaphatha, iliphi cabinet azosinikeza lona, unalo ni cabinet, because awukwazi ukuvotela i-one man show, you can't. Mawuhlakaniphile ekhanda uvulile la, awukwazi ukuvotela i-one man show, umuntu okuyena yedwa othembe yena nje ukuthi yena uzoba umengameli. And then awukwazi amanye ama-leader wona, because we have a ministry, kumele wenze sure ukuthi la uphuma nawo wonke ama-minister abalulekile adingakalayo akhona la kuleli qembu leli, abantu aba-capable of doing umsebenzi, yabona. Then mawu-neutral uyakwazi uku-analyze yonke leyo nto leyo, but mengabe ungekho wena neutral, une-membership, wena uneqembu lakho nje ulilandelayo nje, awukwazi ukubheka amanye amaqembu ukuthi asiphatheleni wona, you understand. Lapho ke lasifeyila khona thina, ilapho lasifike sibonakale khona ukuthi kahle kahle ipolitiki akusiyona yethu. That is why ku-America uzothola kunamaqembu awu-2, mase bebona ukuthi leli seliyabheda bayashintsha bevotela elinye iqembu, because bayi-understand i-system eyabo. Thina le akusiyona yethu, but nathi since siyisebenzisa we have to be critical kiyo, singasukubhayiza kanje ema-South Africans, singasukubhayiza kanje. Nama-membership nilandela amaqembu, nigqoka ikipa, niyagijima ngapha nangapha, niyalwa, nisithukela amaqembu ezepolitiki. You don't care about i-country, into enendaba nayo amaqembu ezepolitiki. Tshentshani indlela enibuka ngayo ipolitiki ma-South Africans.